Hey yo Mzansi, it's your boy King Ginger Cream de la Cream and I'm back with it again. I'm back with Home Affairs. If unomuntu othandana naye and ufila ngathi kuneyinkinga kwi-relationship yenu, ngikhona ngu-King Ginger ngu-De La Cream. Biza mina ngikusize nihlukane. This show is about breaking up. Akukho ma feelings attached. Angifuni ukuthi nize la ku show nithi Ginger sicela ukuhlukana nywe nini futhi niseniyajola seningislima sekuhlekwa mina la ukuthi awubheke uGinger wayethi uyabahlukanisa sebebuyelene. No, here ila uzolahla khona umuntu osufile ukuthi usuyabona ukuthi ngathi wenzeka isilimi yaqhaphazeka. Let's umtshele 99 na umqhaphaze la umtshele ukuthi no, nami it's over. My name is King Ginger Cream de la Cream. I'm just giving people a platform ukuthi balahlane. I'm giving them a platform ukuthi ba break up. Mzansi, sifuna ukunibona nihlukana. Yenza sure ukuthi mawunomuntu ofuna ukumlahla ngithinte ku King Ginger ku-email address yami ubhale istory sakho nizolahlana bukhoma la. Manqeda nisubscribe. Ngiyanithanda South Africa. Oh my God, I feel good. Ungizwile nikhuluma kanjani? Ungizwile inja yami. Ngicela nilahlane. Namhlanje ukhona omunye naye uzolahla Nkosi yami yazi lengane. Ningamabona bakhonene lapha ebhasini lami abazi ukuthi in the next few minutes they are breaking up. Kahle futhi let's do it. Welcome ukhona ungilindile. Awuthi sibahlukanise. Chris, take me to it. Hey yo, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Bathi mtimanje umabuyo bambolunye uhlasa. Welcome to Angisakufuni. On this show is where I give people a platform to break up. No way, breaking up now. Hey, what made you go to King Ginger TV, we are flowing like a river. Siyageleza. Kumele ungeleze on this show. Ukuthi yini lengikulethele yona. We are not here to sleep, guys. We are here to help people. Abantu baneyinkinga la ngaphandle. Abantu bayajola, abantu bayajolelwa, abantu babasenkingeni. Come and learn. Woza ngikugelezise ukuthi thina sikuphatheleni. Mawuthi ufuna ukulahla umuntu wakho, come to me. I'm the only guy la eSouth Africa okwazi ukuyimela indaba zakhe. Mawukuthi ufuna ukulahla umuntu themba mina ngizonihlukanisa. Nginenkinga lana, cases have been coming in. That's why we have been shooting Angisakufuni again and again because people are breaking up. Bafowethu, if uninga subscriber on this channel sikwazi ukufika ku-200,000 subscribers, ikhokha izodlala every day njenge Angisakufuni. Inkinga asinawo izinto zokwenza ukuthi ngikwazi ukuyoshutha ikhokha ne-manpower lengisuke ngihamba nayo yekhokha. But if you guys really want Khokha to come back, make sure that you support this channel. You make sure that you subscribe. You tell a friend to tell a friend ukuthi guys, let's take Ginger to 200,000 so that ezokwazi ukuthi aqhubeke asiza abantu kasi to kasi, hood to hood, makaya to makaya. But today Angisakufuni, my sister unenkinga, umuntu wakhe umfake enkingeni, ubukisa ngaye, uthi unokumbiza ngempintshe yakhe sometimes, uthi unokumbiza ngonjayami doki. I-relationship enjani la umuntu obuzwa khona ngenja? Hey dog, uthi Ginger sometimes makuthi uhamba nami uyangishiya uhambela phambili, sizozwa kodwa. Ithi ngimbiza my sister kube uyu umuntu oyikhulumayo lento, uKing Ginger lo Cream de la Cream umlomo ongathethi manga. Mntakama, welcome. Msondeze mfowethu. Hayibo. Tati wethu. Ninjani? Ngiyanibona lapha ebhasini wena nomuntu wakhe anisayikhohliwe ke. Ngathi ke nikwi-VIP. Uthini mawuza ngebhasi umthatha umfana nuthwe uthini uthi uphelezela uyaphi?
Ngithe ngiphelezela nje kwi-interview umsebenzi. Akathukanga nje ukuthi wena usulandwa ngebhasi mawuya kwi-interview. Akabonanga na kahle ukuthi kiwaphi. Akabonanga ne? Hayi lo wakho ngathi uyithandela nezinto but ni right? Right. Right. So ukwenzakalani mntakama ungibhalelile wathi ucela ngikusize sesifikile sesikhona kwenzakalani wena nomuntu wakho? Umuntu asinaso isikhathi eside sithandana beku right nje kumnandi kodwa manje inkinga umuntu abangani amantombazana ngathi uinvolve kakhulu amantombazana. Usengazise nje amantombazana amaningi impela lokho ethi abangani bakhe manje mina lento iyangibhora noma sihamba nje unokungishiya ahambele phambili especially mayibona amantombazana nje akangiboni njengomuntu wakhe so mina right ngaye. So wena lento uqala ukuyinothisa nini ukuthi ngathi kwenza isilema? Kade nje lokho ngiyibona lento ukuthi oba ngeke phela vele uzumlahla umuntu ngiyabo so yingakho ngivela ngathi ngithemba ngibhekela lapha ku YouTube ngabona wena ukuthi kunale show ekuthiwa ngisakufuni ngabona ukuthi ngcono ngize ngama strategy ukuthi ngimlethe la and usizile ngoba naye kade kubukanisa nabantu and yabona sisiwami kuthiwa ayinuki ingosiwe. Uyangibamba? Ayinuki nje ingosiwe. Wonke lamantombazane eshutha lokho ekintroduce kuwona ukwenza isilima. Ngibonile nalapha ukuthi unokukubiza ngosikhokho mhlawumbe makhona abangani bakhe. Ukethi inja yami. Uzenza mina umuntu. Hayibo. So wena sisiwami yini into ofisa ukumtshela yona emeseli njengoba sombiza azohlala lana imapha amagama ofuna ukwakhipha wena umtshele namhlanje kuswela namhlanje khona ngikaphinda kuqwayela. Ngifuna ukumtshela ukuthi aqhubeke nezinja nabangani bakhe ababize ngezinja zakhe ke mhlawumbe bona bazokwamukela lokho ngoba ngingakuvuma. Awusamfuni. Angisamfuni. Nekusho nje umqondo mesela ngoba nginibona inhleli lapha ebhasini ngathi uyamthanda wena. Nix ke. Uthando selihambe nalayo nja yami. Ayikho lento yazi. Cha mfethu ngikuzwela ubhlungu mfethu and angifuni ukuqamba manga inzima lento obhekene nayo. So usho ngale ngayo yonke lento sesi. Hayi ngisho. Ne? Ngisiqiniseko. Uthando kuphelile. It's about that time bafowethu umlomo ongathethi manga mina mase ngikhulumile noma sister seyiconfirm sekumele kube umuntu oyedwa ekumele ayiconfirm manje welcome uyayiconfirm ngicela umlande mfowethu confirmile welcome uyamlanda my brother siswami lana kunama options awu2 it's either my brother mawuqeda kumlahla lana sizobuyela naye sinibuyisele ekasi no2 ngebhasi leli sinilande ngalo singamnika ubhuti u50 ayoyigibelela itaxi lapha eBree aphindele la ekasi lakhe ayibone so ukhetha ini ukuthi simnika u50 ubuyele eBree uyoyigibelela itaxi wena sikhambise wedwa noma sinibuyisele nobabili futhi ekasi. Hayi ngingamnika u50 ahambe yedwa. Right ayike hayi bayizu hayi qoke no black inkalakathi black for danger uzilele lolu suku la namhlanje lokulahla uhappy ne kakhulu baba wami kamba kanjani? Ngiyaphila mfethu kanjani? Ngiyaphila ubani igama mfethu? Usamukelo kaNdlovu ukhuluma. Samukelo uKhatsheni. Hey Samukelo ngihleli nemamazi lana liyangichazela the way enithandana kamnandi ngakhona another way omphethe kahle ngakhona wena ungathi yiziphi izinto oyithandayo ngomuntu wakho? Ngithanda inhlonipho yakhe impatho yakhe indlela akaphansi ngayo ahlonipha ngayo umhlaba. Inhlonipho nje kodwa khamba phambili uchaza ngaye. Kude kakhulu ngenhlonipho. Ngakho nje ngila ngomphelezelo le interview bengeke ngifike. Indlela kangicele ngayo futhi uyazi ngizwana namakhamera sengiyaxakeka nje. Njengoba usubizwa. Ngoba sengibizwa sengilapha. Yebo, khona into afisa ukukutshela yona ke mfethu. Ngizocela ukuthi umlalele. Sesimtshele lo. Samukelo ngifuna ukutshela ukuthi angisakufuni. Cha ukuthi waye ngasamfuni sister ngeke simlande indlela yonke le uzomtshela indaba emfishane tshela. Angisakufuni ngoba wena umngani nabantombazane futhi mawuhamba nabangani bakho awungiboni njengomuntu wakho mina. Unokungibiza ngamagama njengawaqondo ungibize ngompintshi ungibize ngonja yakho ungibize ngosikhokho ngakho ke mina nje angikade ngisengitshela vele ukuthi angithandi leyo nto leyo kodwa wena yayiqhuba so mina angisakufuni for lokho. That's why ikulana ke. Uqinisile.
Uyadlala lutho asinasikhathi sokudlala cansi singanilanda ngebhasi sisebenzisa udizili sinilethelana sigeze nani nigeze asakufuni uyazi lokho kwamagama ukuthi naye ngaphambilini noma sixoxa ngama-ex ethu ukuthi nje wonke umuntu ngumiza ngonjani ngompintsho indlela bethu indlela bathi esifletha ngayo le ndlela engumtshengisa ngayo uthando wena so i-love language yakho sikhokho nje yami ngompintsho and enye into emkhathazayo ngawo mfethu ilamani lenqwaba yamantombazane le ohlale wena uhamba nayo wena ngiyakwazi wena hey sisiwami indoda yakhe yena uDJ lo uyi ngiyakwazi wena kodwa ke nangu umuntu esize ngayo uthi akakufuni lokho kwabangana sike sahlala saxoxa phansi ngamtshela ukuthi professional mfethu mina i-personal trainer isikhathi esiningi ngidila nabantu besifazane udila nabo kanjani wena uba trainayo i-personal trainer yabo uyazi nakho ukuthi isikhathi esiningi mezohamba nayo mengishiya ejimini ezoqhubeka yena ungishiya nabo ngiyabajimisa umuntu obajimisayo akakwazi ukuthi angana inkinga lokho yona indlela esibeka ngayo isinto etafuleni lakho hayi sisifenza kahle cha kodwa wena mawuna labangani bakho lapha i-training ulapho khona ungibiza khona ngonja yami kakhulu kodwa endlini la yobo nja yami laba basebenzisa cha phela ngisuke ngibe-professional obhebe bafuna ngale esipanini ngiyachaza ukuthi angikwazi ukusenza obhebe mina sesipanini hayi ke amaqhinga ke lawo amaqhinga lawo-ke wena utraina amantombazane ngiyi-personal trainer bafuna lokho iyona umsebenzi wami engiwenzayo nje loyo engokungiphilisayo hayi nja yami hayi so wena ujimisa osisi nabo besisi kodwa isikhathi esiningi kanti into emcasulayo iningi laba ngibatrainayo abantu besifazane cha wena isikhathi sakho nje usichithe training wena awusenasikhathi nje wena sami sekuyi amantombazane nje lawa awuhlezi uhamba nawo uyazi nawo sengisebenza ngamaklasi yabo ngoba ngilana nje namhlanje kuneklasi engilimisayo ngabe liyangena ngibe ngumtsheli impela elani nalelo lamantombazane okutraina no itlona nje i-cycling squad esishangale esile nabo kuba abantu besimama eklasini lakho iningi labo ayindoda mfethu udlala ngalo mntwana wena mfethu ngicela uvume mfethu ukuthi ingane uyiyeke mfethu uqhubeke nalempilo yakho mfethu yabo umiyeke naye mfethu njengoba ekucela ukuthi ucela nje niyeke mfethu ngiyakucela ukuthi uku-accept lokho cause ngeke mfethu ukulunga mfethu ayikho lento mfethu yabo nawe uyazizwa wena udila nesimame wena into yenzayo wena ujimisa isinqa ujimisa isimame yabo ende yena akumphathe kahle lokho ende wena uyafana noLebo the villain wena kulapsa nawe nokujima hey sisiwami ngeke mfethu hayi wenza kahle ngicela umtshele sister ukuthi awusamfuni ubhuti ngeke mfethu angisakufuni yeah mfethu accept ngiyacela bhuti wami ungayilwi le singalokho siba ungaze nje uye kude nakude ehlisa umoya uaccept and then emva kwalokho mfethu yeah unga-accept futhi in a negative way iba nje man up usho ukuthi uyamuzwa cause nawe uyayizwa lento mfethu wena mfethu udila nesinqa mfethu ngicela ukukhuluma yeah cha uyangicabanga phambili ngangumtshelile sike saba nayo inkinga le yabantu besifazane abangani ubenzani kanti wena abantu besifazane ubenzani ngoba ngisho ukuthi nje ngiyi-personal trainer kunokwenzeka sine-backyard egcekeni ubaginqe khona nje angibaginqi khona kunamabhayisikili laphana kune-rowing machine mesenze i-fitness kuyenzeka beze khona kumina hayi kulapho engiyakhona ukuthi naphambilini ngangumtshela mina naye mesinenkinga sixazulule sobabili manje angimazi ngobeselayini no akasakufuna kuyona inkinga lena uyisinqumo wena ucabanga ukuthi ngisazoba nenkinga cha kuyona phela inkinga efana neyaphambilini le usisi njengoba ekulethe lana mfethu uzokutshela ukuthi akasakufuni igama lale show yami angisakufuni la uzokutshela ukuthi akasakufuni and enye into awuthi yami leli bus enifike ngala usabuyelwe nangale move uthe uma isystem lesikunika u50 uye pre uyogibela itaxi uye lekati that's all uyoba trainer khona ke yena nawe it's over mtshele sister ungamsabi
Phelile mina ngisakufuni. Hamba utrainisa abantu bakho. Yeah, usunendoda futhi wenentsha. Yeah, say nawe vele kade waba happy. Ayikho into ucabangayo. Cha ngixakekile futhi ngoba bengazi eveze nokuthi unenkinga nami. Meqhamuka manje sizosho kanje bengazi into sekudala lakho usahlala phansi mina esaba nenkinga sayidalula sobabili. Ngamtshela futhi ngoba wese esetshana nabantu abasebenza nomsebenzini wakhe. Esefaka nabantu abasebenza nami. Ethena kangithembi kanjani. Bamtshela ukuthi no kusebenza kanje vele personal training. Hayi, etshelwa amanye amantombazane. Engisebenza nabo. Ba colleagues nami. Bona labo bona labo ongibiza ngompintshi phambi kwabo. Ayile inkinga ngoba ngompilo kodwa uyazi ngiyakuthanda ngiyakutshengisa uthando. Why wena yonke into yakho kumele ichazwe kodwa ubufakazi kube nentombazane phakathi. Utrain amantombazane, Ubufakazi bakhe. ufakazi bakhe amantombazane. Abantu ohlezi unabo amantombazane. Abantu ochoma uma uphambi kwabo amantombazane. Wena akahlahla udila neziketi. Sotshengisa ungangihlonipheke ngokhuluma kanjalo njengamanje. Cha, akekho umuntu wena ubumtshengisa nokumhlonipha ngalesi. Uma uphansi ngayo yazi ngithule. Oy, konke esikhokho. Konke ngifuna ukutshela yona. Angithi uyi personal trainer. Yeah, Ikhona nenye personal trainer lana. Yezwa. Ikhona nganinika ithuba nani nithi ukutrainana la. Ngoba ngiyakubona ngathi usubona ukuthi wena usahlonipha, wena usahlonishwa wena. Wena uzodinga inhlonipho lana ezitulweni zami. Oyibo, wena lalela ukuthi uma isitutha sakufuni. Ngithe wena accept lento how. Welcome phela nangi ngizodlala inhlonipho no welcome la ngemuva. Yeah, qomise ngekhanda phansi. So kunika u50 welcome futhi mnike manje so imali lo mthatha uzomthatha welcome mtshele sister ukuthi awusamfuni azohamba. Sebona ngathi sekuqala mtshela awusamfuni. Angisakufuni. Yeah. Yabo njengamanje ngifuna ukuthatha isinqumo ngiyazi sazobuyela nami. Siphi angibuyela laphi? Uhamba ngetaxi awuthi yami. Ngizokupha u50. Wona ngiyangishe wona uthe ngikunike nangu uthe ngikunike mina bengeke ngikunike. Wathi no ngiphuthi ngicela ukuthi umnike no50 azokwazi uyibambela itaxi aye pre afike pre agibela ama taxi ayilahla lakho. Ama ukahle awubuke mina masu nesiqiniseko into esho. Nesiqiniseko. Ucela nangu ubhuto. Nesiqiniseko. Shit. Ntabamba uzola laphi? Kubo. Ngale ekhaya. Kubo. Uyahamba kubo. Yonke into iset kade ayicabanga lento. Kubo. Nawe uyakwakho la uhlala khona ngithi wethu ogunquza. Ngabusavakasha futhi lapha nezo. Namabhayisikili akho. Yeah. Nalamantombazana akahleze egcwele lapha. Backyard. Ngaphela manje phela. Yeah. Uyazi ukukhuluma kuyangihlula ngivamisile ukukhuluma. Wenza kahle ngathi yami wena uyathi yini? Ushilo njengamanje ufuna nekimi yena. Uthi kuwena njengamanje sukuma uhamba akasakufuni mtshele. Ngithi angisakufuni. Usafuna ukumbona. Angisafuni ukukubona. Yeah. Mawuza kumeza ngizomfaka protection order mtshele. Ngizomxosha nje ngeke ngimfakele protection order. Okay. Hayi ngiyasiza isinqumo sakhe mina. Kodwa futhi manje angiboni le ndaba yakhuluma ukuthi indaba yobaby nanokuthi abangani nami. Wena ngeke. Wena lebza. Yini inkinga no uthe welcome igama lakho uyazi ngicela nawe uyajimisa mhlawumbe uyazi ukuthi sisebenza nabantu sozana siyabajimisa. Hayibo, welcome. Kanti nizweni bamba amantombazane lapha. Nipotoza mfowethu. Nawe welcome unebhayisikili ebackyard. Welcome nyangimangaza bafethu. Awuyanqaba mfethu uyaphika welcome mfethu. Welcome uthana amabhayisikili. Wena usuwenza kakhulu. Mina ngiyiphesi mhlawumbe niyajimla ngiyipersonal trainer lesiphila ngakho. Nawe ipersonal kodwa hayi akabatubi kanje. Ngeke lebo mfethu. Sorry mani imali leyo kuhamba ngoba uzahamba uzobeyitha sephi imali. No thina sombuyisela ngaleli bhasi sinilethe ngalo. Sobuyisela yena yedwa wena sokunika u50 imali khona uzokunika welcome u50 ubamba itaxi uye pre down to 16 kusuka la pre from pre 730 gibele ekhathi. Ayi angikusebenzi lokho ebhuti. Angazi uzohamba ngani phela kude isikhathi sami sangoba ngifanele njengamanje fanele ngisemsebenzini yabo ngiyezwa. Yabo njengamanje vele unyakaze claro emsebenzini vele uhambe.
vele emsebenzini welcome mnika u20 ufuna ukuhamba vele emsebenzini mnike uzokunika u50 welcome landela welcome akubonisa ama taxi uthanga kuphi khohlwa nje awusanitsajoli niyazi khohlwa ngisho ngicela ungayisoli mina ngazi mhlawumbe usazocanga uzofika uzanda impahla ngo2 uyahamba ekhaya qoqiwe leyo mpahla yona onakala ayisekho kwempahla zami lapha kholutho bekuyitrip yokugcina leniphuma nobabili lapha umuntu osimame uthi angwazi-ke lo mdla ngoba phambilini sake sahlala phansi kanje ngoba ngisho nje awungilalelanga ngithi waqhubeka waqhubeka awukwazi lapho ngifica umuntu esifazane i-backyard noma kukhona into engiyenzayo yabona wena nale backyard yakho yabona le backyard yakho iningi into eniyenza lapha ku-backyard namantombazane ukujimisa nje kuphela ngiqede lapho uyazi language intwana yami uyazi iyona indlela intwana yami ubuye ube ingane lapha endlini hayi yangibangaza mina kusho ukuthi vele wena umuntu ongakhuzeki ngoba ngakutshela ekuqaleni ukuthi angithandi leyo ndlela futhi bona namantombazane nje wena awumboni nje ngangishiya nje lana usheshe into ongakazi ibone ngoba usubona amantombazane sihamba sonke nje hayi uyangehlula ngoba ngiyazama manje ukuthi sibuyiselane mina nawe sizwane ngoba ngangichazeli nakuqala kodwa uma ukhuluma kanje nami sengathi mhlawumbe ngihluleka khona phela ngoba ngishilo ukuthi kufanele ngabe njengamanje ngijimisa abantu kodwa indlela osebenza ngayo njengamanje ngoba ngisho njengose ungangihloniphi ngoba ngilana nje ubuthe size ku-interview shuthi i-interview ngizela wona la ngazi iyo interview le njengamanje iy'nkinga zami iningi angazi ngine ngiyikhuluma ngoba uma ngikhuluma nawe ubone ngathi mhlawumbe angazi ngenza kanjani angazi njengamanje sithini isikhathi sami siyadleka kanti wena bafu kanti yini inkinga manje ngoba ingane ayikufuni phela manje nawe ngabe udecide from lapho ukuthi angazi kanjani ukuthi impetho usazi siphuma kuphi mina naye indlela okhuluma ngayo usazi kahle kahle hayi mhlawumbe kube into elula ngaba kade ngabe uthe ungitshela ukuqala ngavele ngihamba ukuthi lapho ngizama ukuthi ingqondo yakhe ibuye angazi udidwe yini hayi dideke kakhulu kulokho ayibuye kulokho didekile ndibanjwe yimi kanje so nje ayibuyi mtetele mfethu unazo intombi eningi mfethu nazo la uhamba khona wena phela mfethu wena unazo ujimisa yonke inhlobo yomuntu hayi nomncane ngibona sengincane kakhulu angisakwazi nokuncane manje ngazi ukuthi ayisancengeki inkabi yami nayike-ke le nkala kathi engiyifunayo ke nya awusancengi bhuti angikwazi phela ukulawula ngoba ngilanga ngimtshela into angazi ngithini kena isikhathi esingaka ngisichithile siyabonga sicela ushiye manje ngicela ngihamba la ungangithinti ngefoni ngoba kuningi ngibheke nakho njengamanje sengiblockile mina kanti nabezi iziblekiwe phela naseyiningi kanje lezi ntombi eziningi ezajimisayo phinduka zibe yinkinga zakhe yabo nje bese ngoba ngithatha amatekisi sezalani uyazi ukuthi imoto ilo kufanele ngilokhu sindaba imoto mfethu akuyona amatekisi sokubiza ikhumbi le kulandi bibiza ngaphambi kokuba sifike lana ngisuke endlini ngamatekisi umuntu oshayela isikhathi esiningi yena uyazi imoto ilimele hayi awuthami uzobuyela ngeteksi welcome nika le out of 50 rand mfethu umbonisa amateksi akasakufuni mfethu my sister it's over yeah hamba naye welcome hayi uzobonana kodwa malona ya lepsa mfethu ayikho into lokhu uyishwabulele ingane ayisakufuni nesiqiniseko sokushoya ungayisoli ngamazwi akhe ngishoyo lokho nje kuphela hayi ngeke ngiyisola hayi ngeke siswenze kahle ngeke umthathaphi lo hayi laba bayashintsha masihlala nabo nje hayi masikunayo umuntu ayashintsha engeke nawe hayi la wasuka hayi wagagamela hayi la wagagamela no mntakama hayi kike ngizuzwa kanjani kodwa nje ubusuhlukene nale ndoda hayi ngizuza ngcono right kakhulu ngicela ukuthi welcome akufake lapha ebhasini lo nangi lapha uyogibela ngiyasiyami akabelieve welcome ayikholwa le ndoda manje welcome awuhlale la ayithathanga uzogibela ngani unayo imali akusho ukuthi uyali uzokwenza iplan ya or bazomlanda wethu thatha my sister mabhizi umfake nje lapha ebhasini sondele khona into engifisa ukuyibuza hamba naye my sister kufake ebhasini
shubile. King Ginger, cream de la cream, intwana se King Indlovu bafethu. It ended up with tears. Niyabona uLebza de Villiers. uDJ waModumo bafethu. Umjimisi ke lo Lebza lo. Akuyena lo ongqo. Lo umtrain hayi umdlalo wedesk lo umdlalo wedesk uyisha kakhulu inamba bafethu pick up to Lebza de Villiers but okwamanje mfethu hayi ngiphethe izinja ze game bafethu ngiphethe yona lenkalakatha lekadilana mase kuba ke inkalakatha ke welcome awutshele mina mfethu yeah ngiphethe mic yakho mnandi yona uzoyisebenzisa yeah welcome awusho kanti lapha endlini la uhlala khona la esasihleli khona ebackyard yakho kanti nibuye kanti ibackyard njengoba unayo lapha kwakho awungitshela manje mina ngifuna ukufaka izinto engazi unawo amabhayisikili ayilodwa nino ayilodwa into yakhona manje izinto yakhona how ayilodwa awukazi kujimeka kamnandi wethe backyard mina ngijima mnandi backyard angazi abanye asihambisele umntana ekatsi mfethu sobuya siqhubele umsebenzi King Ginger cream de la cream it's going crazy it's going bananas this is Angisakufuni make sure that you subscribe ay manje personal trader take me home hey yo it's your boy King Ginger cream de la cream bathi mtimanje umabuyo bambolunye uhlasa welcome to Angisakufuni on this show is where I give people a platform to break out no way breaking up now my sister what made you go to why the ayengiyasho ukuthi ipipe lishisa mkhulu hayi no ayengiyasho uyasho ukuthi ipipe lishisa inkinga usekhathele isenge